Wemfundo Foundation igama ufundisa wakwaMadikizela uMamsuthu nomsengisho unqwazi cha. Namhlanje niphathele premium bemengabe siyanikhokhisa nje namhlanje bemengabe siyanikhokhisa sakwethu. Ntombazana usushilo. Nginibingelele ababukele emakhaya igama nguMpetuleni ubhuti Mbeje njengenjwayelo. Usashilo phela uzakwethu ukuthi siniphathele ipremium ukuthi kwaku premium yona le ngazi. Isingisi. Angiphela Umphehli Wemfundo Foundation. Ngithi lalela ke mbukeli lapha ekhaya. Phuthuma uye laphana nje singakaqali ngoba uyayibonela nawe ukuthi kumnandi kudelile. Zizokhala. Ungakenzi njalo awuphuthume laphana ufike ukuthi qobo laphana uyabona emtobozweni Umphehli Wemfundo Foundation ku Twitter ngithi X hayibo kusho ukuthi X ke ufike ukuthi itobo lapho abotoboze lapha kuMphehli Wemfundo Foundation uyasithola futhi na TikTok kunjalo so lokhu sikuthulula nje sikuthululela nje sikuphathele bonke abaculi abahamba kahle aba right. Yeah. Ithi into namhlanje senze okungajwayelekile. Into entsha sha. Premium ngoba Ngiphethe Gcabashe ngapha eceleni kwami. okambeje ngapha. Kusho ukuthi one isikona namhlanje ngijikela ibabananga impela ngihamba impela noGcabashe udede impela. Umkhaya ngathi angiculisa wangicula into ayithandayo. Yeso esizweke namhlanje. Bafowethu ngicela ubingelele inkabi yami nginawe nje udede singapha. Sanibonani no. Ayikuthi angisese yazi ukuthi uma phansi. Khona nje sengibingelele. Sanibonani enhlana sezantsi. Awubingelele ndizwa wena. No, ngabingelela bafowethu igama ngicutha mfana Mbeje. Ukuthutheka ngizoyithula ngoba ngathi inoni Gcabashe Hayi ngijwayele abantu okushaya manje. Mfana Mbeje ngapha babana unintombi enginamandla ngakhathi. Uhle Mpetuleni zomfaza. Uyazi ngizama ukuba serious la. Mkhaya. Mkhaya ngizokuthela ngamanzi la. Mkhaya. Isilokhu igroup lezi. Sondela bhuti umele mama la eduzana ungabi kude avele nje ukuthi siqaphisini ithi into lana bafowethu ngifuna ukuthi thasi lapha yebo sila kuMphehli Wemfundo Foundation siriskini ekuthenini nibe khona nonke la ekuthenini uyabo kuneyinkulumana bathi hey uMbeje no Gcabashe bayezwana kudlalwa ngathi sesiyiboneleke thina la ukukhoma emva kwamakhamera bafowethu Ngifuna ukuthi kubangwani. wayithinta indaba kubangwani Mkhaya Uzona nomsangano ngokushaya wena. Ungangibuzi nje mina ngizikuzobuzwa wena. Nangidodela ngibona Ngokushaya ngempela. Umpetuleni nenzani la? Ngomshaya le mfana. Awucabi udodela. Akukhahlela mina. Mbeje bafowethu Azongidelela phela. sizosebenza la ngicela bafowethu sibe professionally nihloniphe umsebenzi lobubhuti esibizile Ya cha bengibuza ukuthi ubhulele ubuza ukuthi uyacula. Bethinteka. ngathi ugcina sikhuluma sobabili la awuthi ngihlale kanje mbukeli lapha ekhaya ngicabanga ukuthi lento iyabonakala ngichazile kabanzi Umkhaya uMbeje ngimkhonze kakhulu Umkhaya ngicela ukuthi ke sizame la Umkhaya ukuthi sibe professionally singalokhu sichukuluzana uyabona ukuze sizoba ne-interview ngoba manje ungikhatha no Gcabashe Uthatha amanzi abantu kusasa. Simbukelo wami lapha ekhaya njengoba siloko sifikile nje siqhulula ama hit after hit because lento esiyenza la I hit after hit Umnandi bazokuthatha. Mawungasubscribe ngempela ulindeni uthuma lapha yana uyotoboza usubscribe yabona bafollow nje kuzo zonke izinkundla zokuxhumana ithi indaba la ngani zakwethu njoba senifikile sibonge nje ukuthi nidele isikhathi senu nifike nizohlanganyela kanye nathi umbuzo ohlezi kubantu bonke
ithinto kubangwani yini eniyibangayo bafowethu namhlanje ngicabanga ukuthi phela kufanele iphele leyo nto ukuthi iyabanga ngiphethe isigora la into ezoqhubula wonke umuntu la bakhombise bafa inkonyana awudlali wena nazo qhubula kwaMbeje wasana kubangwani kanza kwethu ngaqala ngawe emkhaya Chithi yababa into encane bengakuthi bathi into engizasibala Ukuthatha Washo ukuthi ngokwani. ukususela lapho kokusholo Mbeje sithi mina ngiyabona ngani uhlale phansi kwethu Hey, uhlale phansi kwethu kanti yini ngani isiningi nomfana Mphetuli nje. hayi hlaleni phansi Yaza ngineme nje ngisese kahle. uthi inkulumo esiwa lapho Ngiyabona ukuthi njani. Ukushadela lokho ngeke sihambe ngajuni mama. ngicela impela zisondele igora zithi ukuba ningana Akufuneka igora la. Ngizele leze lakhe ithuba kusabuzwa mina nje angisumfoni mina. ya kanjani ndaba kuyashisa ke studio namhlanje Ngokushadela. Kodwa ngokufuna. yabona impela inkinga ke siyenzelwa abaphathi namhlanje Uthi ngibona ukuthi njani mfana. futhi kumele ngihlale ngicela uyafuna ukwebheka la Awuthi mina ngihlale ngapha kalosi. hayi kabe yami si right lathi kahle kahle ngifuna mina ekuthenini ngoba ungathi iyalokhuza maphepula ngicela ungikhuphukela ngomkhaya lapha umkhaya awukudlala ingoma ke sithi ukwehlisa umoya kancane ya nana awuba dala ingoma mkhaya engalokho Angisoba fona. dala ke Umsazi sacula ngisaqhuma. ethi mbukelo wami lapha ekhaya ngizama ukuthi isimo sibe sehlisa umoya la endlini kuyashisa kanti nezingoma ke futhi abayishayayo ulozolo ngingakayi nje kude ngisazowubuza futhi lo mbuzo ukuthi kubangwani ngoba phela akusibona lokho ngeke kube ukuthi bona lokho hayi angikholwa uthini umbono wakho ngikhamba ngisho nje hayi mkakucula kahle kakhulu mkhaya zoze ebhekeni yakho usho Uthini? uqhubeka awugijimela koGcabashe amahostel Hayi. ngiyacela mfowethu ungadinwa ngane yakho ngicula lapho Ngeke nje. Cula ngishilo ishaya Ndokushaya aningeke ni. Wethu hlala kwethu siqhubeke nomsebenzi hayi kwethu ukuthi silokhu sibambe wena Awulethile mfana. Usondela la wena. angasondeli angasondeli mkhaya uyabona kabe yami ngishelelile futhi ngifundisiwe la uthole lo ngusukuma umsezisiphukuphuku mina Amen. solo ngitshayile kanje Mpetuleni Mana phela na. bethe Ngizofika kodwa. mkhaya Ngizondisa. Mkhaya. lo mangicula lengoma ngendlela engiyazi ngayo mkhaya lifasi uyabona kwethu umsebenzi omuhle owenzayo ngicela abaphathi ngapho ngalemuva Hayi.
lapha emuva Ngizokushaya. lapha emuva Ngizokushaya. ubamba ibhande la hayi bafowethu singali Kodwa usile ndoda yabo. Woza game. Oh God, ngizosukela la Mpetuleni. asimeni bahlala le interview kumele siyiqedeni le interview kanjani ithinto Khawushaya. Oh, eyakho. Yeah. Oh. Noma ushaya. Kuyisana ibhani nami. Mpetuleni. awubambe la Ngizokabula ifani nomuntu. Usek. lento le bahlala Mina sengasakho. ngiyalokhuza sizama ukuthola isixazululo la Kulungisa ukuhlala. madoda ethinto lana ke mbukeli lapha ekhaya Umphehli Wemfundo Foundation lo njengoba wazi ke njalo ukuthi sikulethele entertainment hayi igora kodwa ke sekwenzekile phela ngephutha Ngoba phela silungisanisi nomculo. sizama ukulungisa yonke lento ukuthi sizwaneni nje uyabo ukuqhubeke kungabi nezingxabano uyabo okusho ukuthi mbukeli lapha ekhaya uyaphenduleka ekuthenini ibandla khona lapha elagejana khona laxobana ngaleyo ndlela kodwa futhi ungadikibali ke lapho hlala nathi azizile ukuzoqhatha kodwa sizoxazulula ukuxazulula kwethu ke Ngoba kungenzeka ukuthi siphume sekube right la ne. Unethemba. hayi angiboni Mina ngithemba nyani. hayi Mama sisi. Ungakanjani wena? Futhi uthi uyabuka ngakusasa sonje. Kodwa Mbeje mfethu Uyabuza. Usonjani? Ithuba so. Nje. mkhaya sizoshawa ekuhambeni Nkosi yami mkhaya soshawa ekuhambeni Ngathi ngobhululu nje la ngitholi kahle. Ubhululu wento ngize ngobhululu la. lutho Walokho hle ngane ngidelela ini ungayilethi. sengisho ekuthenini ukulungisa la. Mina ngifuna ukuhlala la hleli khona lo sisi. hayi ngeke kabi yami mina nawe kabi yami siyazana uyazi nawe ukuthi le njoba sila sicela abaphathi ukuthi lihlangane ibandla sizokhuluma sizwe lokho Kodwa ngihambe ngamhlubile nesibhakela. Zomhluba. Uzophendula lokho awunangisho nge3. Ngokushaya wena. sizokhuluma ngesikole labafowethu Ngishaya ngesitifiketi la. Ngishaya ngeqhubu. Ngishwayela wena. Shuba mina. Ukuba umbono. Ngoba Ngoba nisho ukuthi mhlambe ngizohlalisa noqhalasha. okay. Ngengenzisa. Ngabe ngaza ngathi ngibanga amantombazane ngabe because lokho kunye mina angi-understand ukuthi ngabe ikona kuphela yini. Into bebhedala. Ugcabashe wathi wena ngoba nje umlwisa wenza zonke lezi zinto lezi ingoba wakuthathela intombi. Lokwabe. Umqansi. Uthina naGcabashe ngalokho. Ngithathela umqansi. Ntombi yakhe. Oh uyena umqansa loculayo manje Mbeje udinwa yilokho ukuthi unathatha intombi yakhe. Umqansi. Ntombi yakhe. Ngokushaya wena. Hayibo. Angifana. ngithi mbukeli wami lapha ekhaya yonke lento Ngokushaya wena. lento le ithinto la Umphehli Wemfundo Foundation lo Andilethe uthuma uyosubscribe usubscribe ngoba hey Awaphi manje zokuphuma ngiley'kala ngishobe ngiy'hlalo ngishoba ngamabhande manje kodwa ngisubscribe. angikaze ngiwubone ushuni uyabona nje namhlanje mangathi umsebenzi awuphelanga kimi ayikho into engisayibuzile bengisathi ngiyabuza ziyakhala Mkhaya awuthi awuhlale ngiyabuka duhleli ubuzomuza ngathi ungahleleki ubuza nomuntu. Uthi sasibuze imibuzo usengakimi angazi into lokho yenze lokho esuku. oh na umbuzo engifuna ukuphuthuma uyakini nobabili nganza kwethu othi Ma ukuthi sobabili asimelana mfana usibuze. hayi asihlaleni kanje sihlaleni kanje umbuzo uthi sonke siyanazi niyacula ingoma niyishaya kodwa into enginesifiso sayo ukuyibuza nje masinyane before lento ihambe iye kude ukuthi la iqashekeni bafowethu niqasheka kahle kodwa
Mina ngiqashela kahle. Ngibona ephethe uMalothi. Ungamkhulumeli Mbeje. Ungamkhulumeli Mbeje. Cha ukhona khululeka. Ya sengidla ngiqashela kahle. Weneme ngalokho. Ya, 100%. Hayi. Okay, ngakuwe nkabi yami uhamba kahle Ahamba kahle futhi siyaqashwa ngisafisa futhi okunye ma. ukuthi uqhubeke. Qashwa Lika yena. Sihamba nama festival. Ngamboni ke umsangano wakho. Papios. Uzaqashwa kahle. Kayiwani. Ukhokhela khona. Kawani. Ya, afuna ukwenza futhi. Isathi uqondisa. Ungabuza Mamsuthu. Yazi mina umbuzo wami olandelayo lami. And angifuni kuye kusuka ingubano futhi. Kodwa kukhona into ethi Gcabashe like angayithatha ngendlela mhlambe lento le eyenziwe uMbeje. Bathi abantu ngifuna ukuzwa uvo la Gcabashe ukuthi uthini ngalento le. Bathi abantu uMbeje umvezile kuma followers wakhe ku TikTok. Lo umpromothile ezizomculo efonini yami. Ukukhuluma ngaye. Like ba followers wakhe kutsha like kumpromothile as umculo. Ngokubi angikwazi Umshaya. Ubanga umshaya ngani? Anti amanzi mkhulu. Mkhaya. Letha amanzi ntombazane. Ngasho ukuthi sisuke Thela ngawo kumanzi. izinto ezingela ku-internet yabo. Njengoba uthi Bethinteka namhlanje. ngisho seyithe. Ngihlalisa ngabe angizidlulisa manje. Awungidlulisi uyangihlalisa la. Ufuna ukuhlala. Ozohlala. Na uzophuma nganami. Hayi. Awuhlalise yena mfana. Into lana bafowethu nganza kwethu ngoba manje Mina ngiyaphendula imibuzo kodwa umbuza yona. Yena umubuzo uphambana nayo. Uphambana. Angineme phela ngisese usese wena. Ngithi manje sizama ukuphendula ukuthi sithole ama-answer. Sithole iy'mpendulo mkhaya. Ungithethisi phela mfana. Ungithethisi. Mana-ke mkhaya. Sesikutholile ukuthi ibandla liyaqashela. Uyabo? Ya, mina ngiqashela. Bayaqashela. Bayaqashela. Like cause no Gcabashe should have yaqashela. Okay. Akoma kuthiwa kusinda kuyehlela. Ngibukela ukuthi ukukhulunywa ngento kanje. Kuyasinda kuyehlela. Kodwa ngoba siyayifuna lento esiyifunayo nawe okade wasuyibuza ukuthi mabe ngadibana bobabili kungenzakalani. Abanga ukuthi uyabona bengesiwona umqondo omuhle nje kusukela ekuqaleni ayihlangani. Umuntu mina akhushulele imali la. Kakhulukazi nje mina ngiyalwa la ngiyabamba. Kodwa nami ngibona ukuthi Wena uvike njalo ayikho into engiyibona uyenza kanye. Ngicabanga ukuthi leyo ifair. Ulive wanini. Manje nje sivele siyixebule nje ulive manje nje. Crash futhi ingoma lezi zase-crash nakudala. uthini Gcabashe? Ngiyacela. Ne-crash sisawu ngizolahla. Ngiyayithoba mfowethu ngicela sizame ukuthi 1-1 nje 1-1 bese abalandeli bese bayathatha abalandeli bese ukuthi ke bethi Ngiyazi ukuthi ngigcine amafoni. Mpetuleni. Ngokuhluka ngasibhayela lokho. Mpetuleni. Wenkunzi yahlaba Yini lo mfake kuyona? abaphathi uyaqala ukusiqondanisa nale nkunzi iqondana. abaphathi Bethinteka. kabi yami Lento ingayinhle kabeka umfana esitikini sigqimuzane manje. Isiteksana asenadwa ukuthi uzobodinga. Hawu. Umhlaba. Shoot uChris Brown. Ufuna yiphi ingoma Mbeje? Awushaya ama-yogurt isithule thina socula samaciko. Mpetuleni. Kodwa ngayini yiwo ongaqhatha nawo. awugijime please la Vume ba? Vuma bani?
Uyafuna. Hayi mina ngivumela wonke umuntu ayithina sonke siyavuma ayithi uzofaka ukhuza sithule. Ya, yashisa. Futhi ayikho ocabanga ukuyihlephula nje. Mina ngihappy ngiright nje. Uright awufuneli ngisho nje. Mangibonile njalo ayikho anginokudla nje ngikudla. Hawe. Angikayi injalo bangona. Mina angisazi ngiqhubeke ngithini enangisanawo namazwi ngoba nje futhi sengidene ngathuliswa Cha, kabuhlungu. ithi imibuzo izobuzwa yini. Hayi ngingabuzwa uphaphe usuphapha ku. Mina sungaphapha. Ngikhiphe Josh Gok. Oh. Ngicela ukubuza ukuthi ngabe And angibuzwa yinja mina yabo. Mase funa ingoma zenu siyitholaphi? Mhlawumbe umukeli uyaqala ukunibona, mhlawumbe uyaqala ukunibona nje manje. abalalela baqala umbo. Uzoyitholaphi ingoma Ezami zami? zitholakala online ngiyadayisa amakhaseti. Manje. Ngicela ukukhulumela Angivale lelo hlelo lolungizomosha. Cha, ulikala uyangibhida. Kuhle kani ngoba ngenazi nje. Cha, ulikala uyangibhida. kanti mina understand Manje, wavuma ukuqala ngomculo. Ngicela ke siphinde sibuyelene emuva. Mpetuleni kuza phela umntwana wakho. Ngifuna ukuzwa ngawe. akathula uMbeje kancane. Umkhaya ngicela ukungiphe nje ithuba awume mkhaya Awuzongitshela la. mkhaya awume kancane mkhaya Lokubamba ngizama njalo. ukubuza la lokuphuza mkhaya ukuze sothola isisombululo salento ukuthi singawina kanjani. Ngabe inkabe yami Gcabashe yini eniyibangayo ngokwakho ukubona noma mhlawumbe yini le ekwenze waze wafinyelela kulesi sigaba sokuthi komfana ukuthi yini ingapheli minute ungaphaphile uphaphile uyaphapha isuka lapho nje kuphela nje uyaphapha nami ncama kakhulu nawe ngathi ubhululwa khona ngokubuka ngeke mina ngithi ngila kabe yami bese kuthiwa ngithatha isayidi uyabona Sizama isixazululo. sibanga ukuphapha uphaphe too much. so ngamafuphi nje singasho ukuthi le ngoma ethi khuzani lo mfana usedele kakhulu yayibheke kuye uMbeje Naye mangabe ukuthi uyadelela kakhulu ngabheka bona nje ibhene no phaphi osma umfana phapha iyakwehlisa ngani kwehlisa umjulo Ucabashe ucabanga ukuthi mhlawumbe ngokwakhe yini engasolva lento le. angifuni ukuthi izisolveke nje ukuthi ngife mhlawumbe Awuva kithi. isiyimbi ngalolo hlobo lokuthi hayibo Mkhaya lento kuzizolunga uyabona njoba sithe sibuze ngapha bese siza ngapha na uphendule ngesingakho ungamphenduleli because ukhona yabo iba inkinga lapha namaye ngekho because lapho ke nawe osibukhuluma khona umcabango uyabo okwamanje sikhuluma ngoba ukhona so okusho ukuthi njengamanje into eyaqhathana noMbeje iyaqala lapha ekuthenini uyaphapha phaphe too much okay ngiyakuzwa kunento ethi angivusele indatshana encanyana mhlawumbe ababukeli bazongifakazela ekhaya kunevideo eyavela engicabanga ukuthi kwabuzakala ekuthenini kwakubuza khona uSibiya mangaqamba amanga intshebe leyasemashingeni ibuza ukuthi uyamazi noMbeje ngicathi yasuka lapho ekuthenini uyamazi noMbeje wakwagidani eBoveni nami noma ngeke ngiyilandelanise impendulo yathi cha angimazi ngabe iyona mbangela ehambe yazo wafika la kwasekungena nokuphapha noma wasivela usuqalile vele usucikekile ngaphambi kwaleyo video ngale kwayo kwangekho ukuthi ngathi wazengilandela zengiqanjwa amagama nje ecabanga ngizoxhashaza umfana ngisuka le wela kithi ngifike khona umfana sengetha amagama uphansi phezulu nje
ngoba Mbeje khona akayiphendulele. Aqede kuzo ombizi lesizwe. Sengiza ngakuwe ekhaya manje. Ngifuna ukuthi wagida yini? Ngisho wena la ukuthi Ebhoveni wagida. ababukeli. Wawugida nobani ekhaya? Ngithela buza mina. Sengibuza wena manje. Lokushaya wena. Hayi Kancane nje kancane Gcabashe. Kancane nje. ungena olinye mfana. Ngenzela ukuthi sibe Ha. Wagida Mbeje noma awugida? Market. Wagida nini? wawugida nobani? 2006, 2007. Nobani? Ukukhalela umjijelo. Abafona ikhona nabajelo. Mabafona lama. Ngicabanga ukuthi ibandla ke ngoba mina Lapha ngagxilile ukugidana ngisesikoleni ngibini ngivelela kubaniko. ukuthi ngamafuphi nje singasho ukuthi wawusesikoleni kodwa ubuye uthi thazi. Akhona ama-DVD mkhaya. Bayavela bonke abantu. Cabanga ukuthi abantu bake bavele bathi noma ke mina ngingawazi-ke onke. Mhlawumbe umkhaya ngasho ukuthi engomeni nje angithi ngingenzela ukuthi ulandelise kumuntu umkhaya uthi Wabona owaziyo. uyabona nje laphana ngiyathola. Ngomethi iphoma ngingene ngane image ngapha. Ambo idownload ngoba usungipha uswazi. Angiphiki simkhaya. Angithi usho ukuthi mhlawumbe uGcabashe akambonanga. Shamfana ungangincethezi shamfana. Fana ngene emlonyeni. No, mhlawumbe uGcabashe akabonanga ukuthi sikhulumela Mbeje ngithi mina mhlawumbe uGcabashe ngoba esho Mpetuleni. Cha, Asiphikisi like Shuthi mbukeli lapha ekhaya. Manje ufuna ukufana mvumo amgidana. akusikho lo. Mina yakhe idinga ukuthi Manje Gcabashe kube wamficile ngoba yabonakala wawushaya amagate naphayana. Osibiya basebezogcina befakaza yini noma wawufuna ukwenzani? Oba ngizomdukuza nje ngesikhweli kodwa mhlawumbe ngabe kungcono ube lento ngiyayithi akamela ngimkhombisa ukuthi yini engangizoyenza. Ngifuna ukubona noma ngifuna ukuthi ayina vela ngiswena umuntu velo Osheshayo uxolo. ohlekaza veze lila ngenalo. Gcabashe mfethu abantu bayakucela babukeli bethu bayakucela abantu ukuthi awukusibambe ngoshuni nje sizwe ukuthi sihlezi noGcabashe ngampela. Ngiyathanda khona uma ngendlela yokushonga ngoba kuwumsebenzi wethu ukucula kodwa nje ahlehlela into yokucula isuka la enhlizweni mayeke nje inhliziyo yangaphatheka kahle kusuke kungayikusakwenza kufana mhlawumbe angazi ngakufanisa nani vaya lapha embedeni into kanjalo kodwa nje waphazamisa inhliziyo yakho bekusaluma. Ngiyawubona ushuni. So ngifuna ukuphoqa noma mhlawumbe ngigcine sengenza into walento mangenza ngisengenza ngiyithanda futhi ngiyijabulele ngisuke ngifisa nokuthi ngithi ukuhleka lapho manje ayingesimo sokuthi ke ngabona wayezinqa ke bagcwele indlu ngingacishe ngicela uhoxa nje bafowethu kodwa nje ke mhlawumbe amalanga esekhona noNkulunkulu esasibekile kuyowenzeka abafuthi bengizwe nje angisiyindlala kakhulu kodwa nje cha uma ngabe kukhona abantu abanjengalabo ayingiculeke. Hayi babukeli ngiyayizwela. Mpetuleni. Ngane kwethu Mamsuthu. Nawe uyacula mfethu awukukhulume ngoba mina hayi angazi mina kuthiwani kanje. Manje angene endlini noma kuthiwa angazi kuthiwani Mpetuleni. Awungenelele mfethu. Kucule mina. Nokhuluma. Ngithi ufuna kucule mina. Ngizogcina sengikushaya ngawe. Sesibangani thina sobabili ngavela mina nawe ayikho into esiyibangayo. Ithi into lana uyabo kuyezwakala indlela abeka ngayo mfowethu ukuthi kuba kanjalo vele isikhathi esiningi ekuthenini mhlawumbe mawusinhliziyo ihluthukile thothe enye into ugcina usuthi uyayenza uyazi ke vele ukuthi mawucasukile nezwi ugcina lishintsha mhlawumbe lisheka kube izinto ezinjalo sicaswa ngendlela engafani. Kodwa nje ke ababukela emakhaya ngicabanga ukuthi bayamazi uGcabashe uyatholakala lapha einkundleni uyabo bafowethu njoba sisekhona nje ngicela
ke sithi nje nqambu laphana ekuthenini litholakala kuphi ibandla singakafiki lapho kuqala ake siqale nje siyale intsha elaphana ekhaya efisa ukuzongena endimeni yezomculo ngabe imapha ama challenges enibhekane nawo lapha nje kuthiwa khona hayi ngithe ngifika la eculeni ngaba nezinkinga ezukuthi ngizoqala ngawe ngapha nkabe yami Gcabashe awuqala ngomkhaya wakho futhi Hayi yazi ngibona ukuthi ngcono uqale noGcabashe ngoba uMbeje meke wakhuluma Sami right okay akunenkinga uthi ngingathini ingane eyisafisa ukuyeka izikole zizocula yebo ngingayitshela nje ukuthi ingane ayijike emculweni akukho mnandi akukho kuhle nje impela sidala nje kunzima kakhulu ukuthi nje thina sesibadala sibona bona nje emculweni kunzima impela kunzima uphakathi kunzima ungaphandle omunye umuntu odobuka ngenhlolo ukuthi usahalela ukufika ngiyabona ngathi ubuka ngeso lokuthi kulula nje yonke into mhlawumbe ungena e-studio sekuhathi cha akunjalo yabona nje kuningi nje ngingakubeka futhi kodwa nje akukho mnandi emculweni asho nje ukuthi abafuthi abeqinisela epenini kakhulu bebhala nje bephase futhi bengabhali ukuthi bayafika mhlawumbe bethole lento le kuyiyona yenza ukuthi umuntu agcine ejabulile Mbeje awubuzeni ngathi uCabashe umbuzo nje ubuhamba kuwo wonke umuntu okhona kwi-interview ngizophinda futhi ngithi eyinganeni eyisemakhaya ezithi ifuna ukuyeka ziyeka isikole zihambe ziyongena emculweni ngoba izibona nanga uMbeje nanga uGcabashe bayaphumelela kumnandi kunje bayitshela ukuthi kungama glimpse and glams konke nje kuyashelelela yiziphi ingqinamba mhlawumbe uMbeje ake yabhekana nazo athi nje lezi mina since ngene emculweni nansi into eyinkinga nakhe bese i-advice ongamnikeza yona othi uzongena ngifuna ukuyeka isikole ungamupha yiphi mina ngesayidi lami ngoMbeje azimpinga kodwa ngenxa yabanye abafundi abaseduzane nami nabanye abacula abaney'ngqinamba enkulu bayaxakeka bagcina sebephila impilo yamanga kube kuya ngesayidi lami nje bengithi abafundi abaze bezethu banesimo ukubonelela abanye abafundi abangene ngemumva kwethu nabanye ehleli nabo ukuthi kunzima angizwanga lapho ngiyasala mina akusala ngisacaba abanye banjani bayakwazi futhi umculo bengithi abanye ehleli nabo manje uMbeje azikho inkinga sibahlangabezana nazo angiqashwa yabe bikho mhlawumbe eziyenza zizwa ngendaba into umnewethu la ebethe sacela u-advise ingane encane ewumlandeli wakho especially like umlandeli wakho oyingane osakhula uthini kuyena wena manje ayiqinisa ngesikoleni nokuzazi ukuthi ufuna no mbukelo wami lapha ekhaya uhlelo kusase Umphehli Wemfundo Foundation lapha sikulethela khona ishisa ke njiba kanje i-energy nawe uyayibonela hambi uyabona kodwa kungadinwa yimina sacela uphuthume uyosubscribe laphana kube yiyo yonke leyo nto kunombuzo futhi ngizowubuza kusho umbuzo ngizowubuza kawu2 bengibuze ngibuzo yedwa phinde ngikuzwa ukuthi ngiqala ngakuphi mangiqala ngapha ngibuze ngapha uphendule ngiphinde ngilethe ngamangiqale ngapha uyabona iyashintshana ubuze ngapha ngiubuze ngapha noma ubuze ngapha ngiubuze ngapha uyabona so sengiza ngapha futhi wena mnewethu uzoza ngapha ngize kuweke manje ekhaya uthe awunazo inkinga uyaqasheka nje konke kwakho kuhamba kahle noma ngingakhulumeli nalensasa kwamanje sekahle ngoba wahlezi kubuhle njalo kunjalo kunendatshana ke laphana engifuna ukuyibuza mkhaya ekuthenini ungwasebabananga ebabanango ngabe ukuqasheka kwakhona kunjengobusho noma kuseneyinkinga lapho nalapho ayibabananga imicimbi ayikho ya kube khona le thuthi umcinjanyana lapha bazenzela khona
lokho kushuthi mhlawumbe okunye okukhetha bathi ngoba kusetshenziswa kakhulu abantu abazothola umuntu akanangisho ingoba baso bezonandisa uma kunemidlalo kusuke kushuthi nje babananga ayikho umcimbi ayikho Kodwa phela ukuthi yonke indawo sokukhuthazwa iy'ngane ngikholwa ukuthi nawe yazi ngane ukuthi noma ngeke nginako uyabona mina ngiwasebabananga oh njengoba ngingiwasebabananga nje njengoba ngingiwasebabananga nje kukhona engikwaziyo ukuthi kukhona ukuthi nokuthi so bengifuna ukuzwa lapho kumkhaya ukuthi mhlawumbe uke wadibana nesimo esithi akeze ezonandisa la aphuma khona uthi kumkhaya yena kanandisa kodwa ke ngiyaqashwa hayi kulungile ngicela lo mbuzo kube kanje ngoba besivumelene Gcabashe yebo nto uphume enquthu waxabanya abantu omqhuma ngekuko kuningi afuna ngeke umbuzo uthi ngabe uyaqashwa yini inquthu abengingakaqashwa ngifuna ngoma kubangwa yini ukuthi noma nakhona imicimbi ayikho ukuthi vele mina ngiyafika endimeni ingakho mhlawumbe ubona nawe ngoselesele kufuna ukugacela kimi ngoba kubona ukuthi ngiyahambeka ngakini so njengomuntu ofikayo ngicabanga ukuthi mhlawumbe uma ngathiwa khona umcimbi oba khona manje njengoba sengikhona endimeni mhlawumbe iwona ongangiqasha kodwa ikhona uyazi ebakhona enquthu lokungaqala ukucula bengingawuboni kodwa nginokuzwa bewuhlongoza hayi ngizophinde ngiphawule futhi ngoba mina ngikabili ngilapha enquthu ngilapha ebabananga so ngikusho ukuthi ngokomasipala ngiwela ngapha enquthu ngokwamakhosi ngiwela ngapha ebabananga so ngiphakathi nendawo ukuphendula lokho ngizothi ikhona imicimbi eke yabakhona kangangokuba ke kwezinye izikhathi mhlawumbe kuyenzeka ukuthi mhlawumbe isikhathi ngizosho kanjalo ngizoyibeka kanjalo ngokwesikhathi mhlawumbe besingakafiki kodwa nje yona ikhona iyenzeka ngiyayazi okay bese uthi umbuzo kusho ukuthi sengibuza wena kabe yami ngapha Gcabashe usuzophendula ke zawethu ubuze ngani okay ithi ke into yami ngiyakuthola lapha nenkulumeni yakho kabe yami ukuthi uyafika emculweni ngabe uGcabashe unama-album amangaki kulama album usebenze ubani umuntu asebenze naye mhlawumbe okhona endimeni onegama noma ungakaziwa kodwa nje naye ukhona endimeni mina ngiqala nengoma ezo9 mayiphelele ngiqala ngaze eziwu3 ngaphinda ngenze ezo2 ngase ngenze ezo4 abafowethu nje angibashintsha abantu enginokusenza nabo sebenza neveze elihle ulindo senquthe encane ngiyambona abaningi ngiphinda ngisenze nomntwana wakithi basho Mamsuthu lapha kuma-bakings bese siqhubeka-ke nakho konke hayi uyezwakala okusho ukuthi nje kahle kahle awukakabi ngisho i-album ngingasho njalo hawu uyezwakala Mbeje ngiyalibona uzabuza ukuthi unama-album amangaki i-album ngidlulile i-album ikhona bese kuba khona iphinde konke ngikhiphe kulo nyaka nyaka ubani abafeaturishile abanamagama ubani osebenze nabo kuma-album wakho umqanso amadumo akude ntombi yakhe yakuzwa nje umqanso intombi yakhe ngiyake ngayeka kanti ungangani intombazane ngaphi hayibo ahamba kanjani ama-album ahamba kanjani ngabona ngibasha kakhulu amfuthi Ngibuza ukuthi isiphi i-strategy osebenzisayo angithi isiphi i-strategy osebenzisayo ukupromotha umculo wakho ukuthi ungene kubantu especially ama-2K ngiyathanda ukusebenzisa ama-2K because uphapha ngiyamphendulela uphapha ey'nkundleni zokuxhumana alright maphendulelo kuright uphapha anguzwa ekhulu ngawuzile mana Mpetuleni mana ngishalo hlala la ngane kwethu wangibize nini wena mfana hlala la ngane kwethu abo asizwa
nama ngithukile ubona ukuthi shangafika cha woza la Mpetuleni ubuza mina nombuzo. Awubuza kodwa mina ngicela sangiyezwa ayikho yabo Konje umbuzo ukuthi Uthi yini strategy esebenzisa ukupromote umculo wakhe? oh uzwile Mbeje yazawuza angitshela wami ngoba abanye bayangazi kubalula ngoba manje ngishilo nje ngithi ngelate ethile ngiyakhipha ingoma zami etholakala bayakhona ukuya ngaphambi kuba basakholelwa kwenza angilokho ngithuthukisa amali wangibona ukuthi ngithi ngicela ukuphushiswa nayo link Mbeje usugadla ngakithi phela mina ngiyawashushumbisa manje usushaya nakimi manje ngiyawashushumbisa phela amaliki ngikuthumele ngithi mkhaya isiphumile ke phushala akusho lokho uwafona ilungu eyifaka ngisho ukuthi ngicommente ngathi ukuthi post egcona la ngoba lenga follow ngaze ngiphinda ngisindisa mupumpa manje wa post okuzana ngane ukuthi link benza mina bayike yahambela umsebenzi nobhazingiseni nawe uyabona si yabona Gcabashe strategy esebenzisa ukupromote umculo. mina ngisebenzisa nje i-talent nanokuthi abantu bento yami ngathi bayithakasela ilokho nje engikusenzayo ngoba angiphiwa ngokuphapha ibapha abantu kahle kahle usungenzisa into ngimfana umphapha siyangibuza manje mengikuphendula uphinde nawe ubuze sokuzenza isiphuni umphethe uyaphatha ngomela ke nathi sibuze buzula ozela angibuzwa Uqondise kuphi umbuzo? Uqondise kubabukeli noma uqondise kumina noMpetuleni? Uqondise umbuzo. Lapho mina ngibuza mina noMpetuleni. abalaleli ngiyabephendule ngoba bayabuka nje ngisho phakathi oh hayi mina uyabona mina noMamsuthu ungasibuza ake ngithi ukwenzela bengazana angizwe nomfowabo nje engijwayela hayi hlonipho bengenza angifuna ukuhlonishwa uyahlonipha abantu ngaphandle ya umculo artist ekhulu wawena nendo ya shona njalo uthi nemiliyoni ya ngisho ubukela kimi ukuthi mhlawumbe uqhathaniswe nomuntu ongekho ezingeni lakho nango nami into engifuna ukuyazi leyo ngiphathaniswa nezazi ubungafuna uqhathaniswa nje impendulo ithi ya isuke ingekho ifair uma kuthiwa uzoqhathaniswa nomuntu ongekho ezingeni lakho ngakokwami manje kusho ukuthi ngicela mina nalofana uyabona nje i-opinion yami i-right so kusho ukuthi umbono wami lo ngi-right so akufanele kube uqhathaniswe nomuntu ongaphansi kwakho manje nikwenzelani phoki Uqhathaniswa njengoba bengisasho-ke ngithi-ke abaphathi phela bakhulumile yebo. bakhulumile usho mina lapha bakhulumile abaphathi bathi bazokwenza umcimbi la Umphehli wamaskandi festival. nje uyabo njengoba zizokhala nikahle ngoba vele anizwene ngokwembono angisho ukuthi ngiyakupromota lo kodwa bengicela la nesicelo esike sangena siphume office bathi abaphathi bacela ukuthi ngeyiqhuthane nje amakhizane kabuhlungu hayi ngesibhakela ngesigini kunje kube mhlawumbe sicebula live noma kube i-backtrack lapho umuntu uzovela uyabo 30 minutes 30 minutes noma noma i-hour ngizofocusa kuwe Mbeje ukuthi uyayithatha yini i-challenge yokuthi nje ubulalane noGcabashe ngengoma manje uyithemba kanje. ya noma ngasinika ingoma nje 3 nayo Phela manje sinazo isikhathi manje. asikhona ingoma phela awuyiculi ukuthi uzofaka nama-backings othi leyo ligi lesiseqo Gcabashe. yebo ntombi Luthini uvo lwakho ngokuthi ni-compete noMbeje?
nibambane ngesinye. Noma ngizobe ngizoyidlela amahlanga nje emtwasimzini kodwa ke ngoba kumayelana nomsebenzi kuyingxenye yomsebenzi ngingayivumela mhlambe naye ngizama ukumqinisa eze mhlambe ne-first born yakhe lapha noma yogadi mhlambe khona abangakuzama ngoba mayedwa nalo mfana ncane nje ahlehlonda ngayethe baphambili. Kusho ukuthi ungagibela ke ngishoni ngale. Ngeqe nangale kwengane yakhe mayogadi. Mina ngibona ukuthi sesi right. Bangayenza le challenge. Kodwa singasondelani. Uyizweleke embukeli lapha ekhaya. Ithi into i-challenge i-acceptive. Okusho ukuthi ke njengamanje sesinayo i-challenge ethi kungenzeka ukuthi nje lento uthi umcimbi ungakafiki uyakubona kwabantu activation tontoni kungenzeka kube into yamanje nje lento ngimcimbi uyabo kodwa yona izobe ikhona and iyashisa kungcono ngoba bayivumele bobabili bonke umuntu uzwe bekhona bobabili uyabo umhlaba ulalele ngithi mbukelo wami lapha ekhaya ungakhohlwa ukusubscribe Umphehli Wemfundo Foundation siyatholakala X sitholakale ku Facebook ku TikTok TikTok tholakale na WhatsApp siya WhatsApp thina uyabona ngithi ke umntaka Mazondi yellow bone isiphuma kanje ihamba no Mamsuthu kusho ukuthi Ngihamba. Sifuna ukuthi manje ke bese ngizoqala ngawe Gcabashe ngize kuwe nje ngicela mfowethu ungidlulisela ukubonga kwakho kubalaleli abathanda umculo wakho ukuthi ungatholakalaphi sengikhulumela endabeni yemicimbi kule festive nje ngoba isiqalile nokuthi ke umculo bakuthola kuphi njalo njalo uyabo ayi ungakhuluma kabi yami no mfowethu angoba khona leli lulwane ngiyangikwazi ukuthi nje ke ngikhuluma kahle lento mangizoyikhuluma ufuna ngibe semoyeni angifuni uqamba manje ngicela uhoxa nje into eningi kahle mina engikucela indlela mfambo ngoba khona nomfana safuna umlinda la egate phansi ukumlinda ulinda phela ukuthi umuntu akufice khona usinekani ukusaza impama manje ngeke lokushaya impama azizi igora lokusaza igora isondele uthi khona akamuse santhini umkhaya Mbeje nabo abalandeli lapha namkhaya awukhulume nabo ubathe Mbeje uzobe etholakala phi kule festive ubhizi kangakanani thini busy yakho ukuthi siphawule esinengqondo esikhona uthi mina nginangqondo azizi igora anginangqondo mfana ngiyakubuza phendula Mbeje ngoba ngoDisemba ngithi akunangqondoni ungabambe ngithi akunangqondo nami ngiphendule yonke uqhubeke mfana ngizocela irespect kuwe enhlonipho mfana mncane mfana ngicela inhlonipho ungangibizi ngorasta awungazi manini ungangibizi ngorasta awungazi ukuthi ngubani ngizokushaya wena ngizokushaya lokho Pendula mkhaya lapha pendula Mbeje ilokhusi uthini anifuna bembona umfake igoli awunani ngizokushaya mana ngani ungangenza uhlanya yaza ngibona uhlanya hlale ngapha mnganami yonke imicimbi nasenambeni yakhe lapha ekhili 0818468766 sengikhulumele nengqondo zophumihlo liyaphuma manje mphathi wethu lapha emakhaya mphathi isaleni kahle umntakho kumazondo usephuma kanjena-ke sabuke subscribe ephethini yebo bye bye